Ngesikhathi egcina ukuvela enkantolo, uBester wakhala ngokuthi kunyathelwa amalungelo akhe njengoba engakwazi ukuxhumana kahle nabameli bakhe. Namhlanje ufike nomunye futhi ummeli omusha notshela inkantolo ukuthi akanikezwa isikhathi esanele sokuxhumana nekhasimende lakhe ngaphakathi ejele. Because of the challenges that we've been having, each and every time we request a consultation, we are given a maximum of 2 hours, and in those 2 hours we must gather the information, write notes, and under difficult circumstances. Sekuphele unyaka inkantolo idingida ukuqala kokuqulwa kwaleli cala. Umndeni kaKatlego Bereng osidumbu sakhe sasetshenziswa ukuze uBester eqe ejele. Uthi okwenzekayo njengamanje kuyawuhlukumeza. The impact is very frustrating for all of us. If I have to mention one, Katlego's mother has been in and out mental hospital. With the last hearing, she was accompanied by a nurse straight from the ward. We filed our statement in February. We are now in July, and yet, we are not ready. I mean, other parties are not ready. It's a cause for concern. Ummeli womsolwa wesithathu uSinohe Mathodara kanye nomsolwa wesithupha uDijeho Makota bahoxile ngenxa yokungacaci kahle ngodaba lweholo. Njengamanje laba basolwa bazofaka isicelo sommeli wamahhala nokholele ekutheni ke lihlehliselwe isonto elizayo icala.